uNtombi Mkhize kuthiwa wagcina ukubonakala nesoka lakhe ngesikhathi enyamalala. Umndeni usola ukuthi isoka liyazi ngokunyamalala kwakhe njengoba lingaphumeli obala ngokuthi kwenzekani ngosuku anyamalala ngalo. Ukuhamba kwesikhathi nezimpawu ezenzakalayo kuyakhombisa ukuthi lengane uyibulela. Akasale seveza ithambo layo kuze nathi sibe nepeace. Izingane zakhe sizothini kusona ngoba kumnandi zibona izingane ukuthi kwathiwa nanga umama uyena simfake lapha eboxini. Siyafisa ukuthi egcine etholakele ukuze umndeni uzothola iclosure kulento le. And siyafisa ukuthi nobhuti lo ombulele naye agwetshwe futhi asitshele nje ukuthi umgqibephi ngoba sekuyacaca vele ukuthi umbulele. Emasontweni amabili edlule kwatholakala izingubo ezigqokile ngesikhathi enyamalala nomakhalekhukhwini wakhe osebeni lomfulo seduze. Amaphoyisa ngifila ngathi bhuti adonse inyawo. Ngifila ngathi adonse inyawo ngoba sike sathola impahla zakhe lapha emfuleni mhlawumbe engalinde mhlawumbe bazoza mhlawumbe bafaka izinja benze something ngikhombisa ukuthi bayasukuma kodwa kuzobe namhlanje hayi akwenzeki lutho. Umndeni ukhathazekile ngokungatholi izimpendulo ngokunyamalala kwakhe. Indoda ayikhuluma into straight. Kwasi ngesikhathi bilokhu ithi use uavini. Umuphi uavini ndoda obendlini yakhe ukuavini. Hayi ukhona usendlini. Hawu endlini singelile sabheka akekho uNtombi endlini. Wona uqale wathi uNtombi wahamba naye ePinetown waduka ngePetros yonke lonto leyo. Manje sesikhuluma okunye futhi manje. Uphenyo liyaqhubeka kanti umndeni unxuse noma ngabe ngubani onolwazi ukuba ezenganeno.